15 akusitshele ngegame namhlanje baba. Sanibona nonke ema-TV emakhaya. Yazi bandakho ngijabuleleni. Ngijabulele ukuthi iPirates idlala ibhola besilifuna first half. Kakhulu dlale kamnandi. Ane seza umfana omncane. Wabakhombisa ukuthi no mina ngikhuluma kakhulu. Andile njalo umfana omncane ukukhombile. Uthi akakhuluma kakhulu. Ngikhuluma ngebhola. Ozobona ibhola idlalwa kanjani. Lende uye into yakhe. La khona manje uyabhosha. Ushilo nje ukuthi wenzani uyabhosha. Nende ngiyabonga only two teams ku-PSL ezidlala the rest ziyasikhapha. Sikhapha iPirates neSundowns the rest sibheka for 10 years yona. Ngiyabonga. Ayinto yenye. Angisenamandla amaningi ngithi ngiyabonga for support yethu sonke sibe la sibe happy. iPirates neSundowns pick up bafethu masibambeni kanjalo. Ngiyabonga. Before mhlambe sigcina kusitshele nge-league ukuthi siyayithatha noma sithatha. I-league sese ukuthi singayithatha or singayithathi. Anything can happen. Ibhola le. Okay. Siyabonga baba.